4 verse 6. Matthew look again of 5 today. Previously it was Friday. Today is Tuesday. Abantu Bakho Nkosi ngezikhathi zonke obagcina obasiza endaweni zonke nxa bewela imifula oba nabo wena nxa beshiswa ngemililo uba nabo wena lapho bekhathazwa khona baqiniswa nguwe nasezingozini zonke bagciniwe nguwe bakhangela kuwe Nkosi labo bantu bakho bayabonga bakwethembe labo bantu bakho. Luka 26 verse 6. Ngaphansi kwesihloko sithini ukuvuka kukaJesu. Usicela ku-5 sithi besesaba bakhothamela phansi ngobuso athi kubo, nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Ngakho lapha kepha uvukile. Khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseseGalile, ethi indodana yomuntu imele ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizoni, ibethelwe ivuke ngosuku lwesithathu. Bawakhumbula ke amazwi akhe. Lapha uJesu ukukhuluma ingilosi uma beye ethuneni kaJesu beyobheka bayelibeni, shuthi njengomkhuba wabo. Uma umuntu eshonile bayaya khona bayomgcoba, bayomenza yonke lento le. Kepha bathe besafika lapho basecabanga ukuthi bazagqinqelwa ubani ilitshe leli elivalile eminyango. Ingilosi eyayimi lapho ithi kwathi besambathekile yilokho, bheka nanko amadoda amabili emi ngakubo enezingubo ezicwebezelayo. Bona besadidekile ukuthi bazawuvula kanjani ithi lawo madoda amabili emi ngakubo anezingubo ezicwebezelayo. Basaba, bakhothamela phansi
amadoda abona ukuthi nifunelani ilokhuzana bakhuthemela phansi ngobuso athi kubo nimfunelani ophilayo kwabafileyo na, ngoba bambonile evuka. Ingakho babuza ukuthi bamfunelani uJesu kwabafileyo na, njengathi esingamele ukuthi siye kwabantu asemathuneni siyokhuluma kubo, ngoba abekho lapho abasizwa okukaJesu khona kuwesi, ngoba uye wavuka wahamba washiya ithuna lapho livulekile. So bathi akekho lapho uvukile, khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseGalile, ngoba siyakhohlwa ngezikhathi zonke ukuthi uJesu ukhulume wathi. Masihlangabezana ney'nkinga siyakhohlwa ukuthi uJesu Kristu wathi uzovuka, bese bakhohliwe yilokho ukuthi uthe ngosuku lwesithathu uzovuka. Kushuthi noma wayekhuluma bebengacabanga ukuthi ukhuluma into eyiyo, khona umuntu oke wavuka emathuneni esefile avuke abonakale, bebengacabanganga lokho. Kodwa manje nakho kuyenzakala lokho ukuthi nje uvukile ethuneni. Bawakhumbula amazwi akhe awakhuluma kubo ukuthi ngosuku lwesithathu uzovuka. Okuwukusho ukuthi asikhonzi umuntu osethuneni, sikhonza umuntu ovukileyo owanqoba ukufa. Ngoba noma kuyiwa emathuneni akhe njengoba sifikile laphana, amathambo abengekho, ngoba kuwo wonke amathuna uma weya khona akhona amathambo, noma sewamhlophe noma sekanjani, kepha akhona amathambo ukuthi la kuwumuntu bekelele la. Kodwa kwelikaJesu, ngoba ithuna alikwazanga ukumbamba ukuthi angavuki, waphuma wavuka ethuneni, ngoba eyinkosi yokuthula, eyinkosi yamakhosi, abengeke abanjwe ukufa. Ingakuthi wanqoba ukufa. Haleluya, wavuka ethuneni. Ngakho siyambonga uJesu Kristu ngoba wavuka. Sisahlaselekile siseyabantu, izinto zonke zisenzakalela, kepha siyazi ukuthi ngelinye ilanga uJesu Kristu uzobuya. Sisemlindweni, silindele ukubuya kwakhe. Uthi noma izinto zisifikela, ngoba licula khona, unabantu bakho Nkosi ngezikhathi zonke, ubagcina ubasiza endaweni zonke. Uyasigcina, uyasisiza ey'ndaweni zonke, noma kunzima kunjani. Yebo, ukukhuni nokwehla nezigameko ezinzima ziyehla, kodwa uma sikuNkulunkulu siyaphepha ngale ndlela leyo uNkulunkulu asiphephisa ngayo. Uthi nxa bewela imifula uba nabo wena, nxa bashiswa ngemililo unabo wena. Zonke lezi izinto ezehlela umuntu, ukulokhuzana kumuka emfuleni, uNkulunkulu ukhona. Uma beshiswa abantu, ngoba namanje siyabona abantu bayashiswa, ubalekele umzimba ukuthi nje abantu bezwa ukuthi nedi babona umuntu eyobayeka ukushisa esha bejabula abantu. Kodwa noma kunjalo, uma behlangene noNkulunkulu, konke lokho kushiswa lokho abakuzwa, bona babheke nje ngaphesheya kwethuna. Uthi lapho bekhathazwa khona baqiniswa nguwe, nasezingozini zonke bagciniwe nguwe. Ngoba siyakhathazwa, sikhathazekile, akukho ukuphumula. uNkulunkulu kuphela usiqinisayo kuyo yonke lezi zinto lezi ezisehlelayo, nazo zonke izingozi ezivelayo ezisivelelayo. uNkulunkulu nguye osigcinayo. Uthi bakhangela kuwe Nkosi labo bantu bakho, bayabonga bakwethembe labo bantu bakho. Akekho omunye singabheka kuye, sibheke kuye Nkosi.
sithembe kuye uNkulunkulu. Siyabonga noma kukuhle noma kukubi, simele ukumbonga uNkulunkulu ngako konke okwenzakalayo emhlabeni. Amen. Ngizothi nje just ukuthi ivesi leli belihambisana kakhulu nale ngoma le yokuqala u-68, and then lo 68B shuthi ngoba itune iyafana nalo 68, kodwa nje ivesi elihambisana nalo 68B iHubo 66 verse 10 to 12. Ihubo 66 verse 10 to 12 ngilo elihambisana nale ngoma le ngqo. Ngala